mangabe bongaka subscribe cindezela ibutton usubscribe ngisesekuzo eze Mamelodi Sundowns kanti lona ke oyi fitness trainer yalo kweqembu le Mamelodi Sundowns uKabelo Rangoana naye ke seka join uPitso Mosimane kulona ke qembu le Ahly Musi Matlaba oyi performance analyst kuyona ke iMamelodi Sundowns naye ke futhi seka join yena ke uPitso Mosimane kulona ke qembu le Ahly eEgypt kanti uGustin Sirino yena ke kubikwa ukuthi uPitso Mosimane uthe mayifika lapha naqenjini le Ahly siyakhulumisana ke nama board of governors ukuthi bazama ukuthi ke bamtholele yena ke uGustin Sirino kodwa ke iMamelodi Sundowns sekubike yacaca ukuthi ayizimisela ukuthi imhambise yena ke uGustin Sirino kanti ke uAubrey Mngoma okuye kwabikwa ngaphambilini ukuthi ngenzeka joinelo neqembu leMorocco Swallows kubonakala ngathi ke indlela zakhe zibheke kulona ke iqembu le Cape Town City.